Mina ngiyamangala uma ngabe sekungamadoda angena kuma-comment ethu, umuntu azokuphoqa ukuthi kumele umkhomentele ngenkani. Ngiyamangala ngoba mina ngazi ukuthi amadoda iwona i-content yawo ethandayo la kuma-social platform. Uyabona, abantu besifazane ubathola bendiza nendoda beyikhomentela. Uyabona, akusibo abantu abaxakekayo nge-follow abantu besilisa la. Manje ngiyaxakeka mase laba abeza kuma-comment bethi bafuna sibakhomentele ngenkani ukuthi abantu besilisa abanjani. Noma umuntu uthe evuka embhedeni wawa wacabanga i-Facebook yakho. Ngoba umuntu ufika anyamalale angakukhomenteli. Uyabona, kuyacaca ukuthi kanti usuke equmbelene nawe. Indoda njalo lowo muntu. Yindoda njalo lowo muntu. Hhayi, uRamaphosa akaqala imisebenzi bakithi. Akaqala imisebenzi. Mase sizobhulishwa namadoda esibhulishele o-Facebook. Akaqala umsebenzi. Hayibo.